Baliwa isizwe hlanga lwamakhosi. Bayabona Bishop siyaphakama isizwe. Baliwa isizwe hlanga lwamakhosi. Bayabona hlanga lomhlaba. Amathathela eyivalele ungene etsheni avumela uthelesi kwathi ivaleleni bafana ingazange ekhaya yawuthi ngangena ekhaya yafike yona izithole insingi zikandaba ebanga izulu kuphendula umnguni wakithi itshe lehle phezulu kube nengeni elimamnamondwandwe kanye nabathembu ondwandwe bakithi egudu balimomozilela amathembu akhe esandleni akweza wabayishayisazelo seqakule inkomo zenkosi isilo simaphundu yebo simaphumulela esimpando zingemuva yebona ngaphambili esifana nemvubu yakithi ephothukela ebuka izinkomo enyukubala ebuka amadoda emamotheka unondina kabuso buso badina bakwabo uncwadi zafika kuqala ubheke mgungundlovu undaba ofunela ngebomvu njengegama lomzobo lapha emgungundlovu isifo esikandaba esibhabha amadoda nanamhla lokhu sisawabhabhile sibhabhuqatshaza sohamboko ababhumatholana obesilosele namva zomhle ngemlezi sikhawusemntemkhulu emincane yayisalizwela ibululu lukandaba elingalumi umuntu beliluma umuntu obelinyathele unyazi lukandaba olushaya amadoda nebinezwanelayo laphelele esiswini. Wena wendlovu, wena wendlovu, ayethe